Mandibulise kwi-comrades zonke. Igama lami nguMnyamezeli Madolo. Utreasurer walapha e-OR Tambo region. Namhlanje besePort St Johns eWard 1. Nalapho bekufike upresident uMsholozi apho kwabonakala okokuba kwaWard 1 kwabakho amaqabane akwaziyo okokuba ayenze i-membership yabantu abayi-1000. Kulapho ke saye sabona okokuba kufanelekile okokuba sibize umongameli azobona phaa ePort St Johns kwaWard 1, because yaba yinto enkulu kakhulu, yaba ngumsebenzi omhle kakhulu okokuba amaqabane within iveki abe seyine-membership eku-1000. So besilapho ke, siphumile ke kwaWard 1 ePort St Johns, seza kwaKumkani uNdlovu Yezwe eNyandeni, great place, nalapho ke umongameli ezokhahlela kukumkani, ezohlonipha ubukumkani bamaMpondo. Akhona ke namavolontiya e-MK Party apha ku-810 nto. Kulapha ke sobonakalisa into yoba i-MK ikhona e-Eastern Cape, futhi siyakholwa okokuba emveni kwe-4 kaNovemba iziphumo zizawuvuna i-MK Party, ngoba abantu bayayithanda egrawundini i-MK Party. Igama lami ngikuDingane Myolo. Ama-comrade amaninzi athi uComrade Mahlalela. I agree with that because the whole province and part of national understands that name. I am the chairperson or ndingu-chairperson walapha e-OR Tambo okanye uconvener we-election machinery. Si silapha namhlanje kwinkqubo yokuzisa umongameli uzokhahlela kumakomkhulu. Kuloo ndlela yokhahlela kumakomkhulu alapha eMpuma Koloni, alapha nganeno komlambo iNciba, ubuninzi sisazoyiwela iNciba nakwamanye esingekayi kuwo nopresident xa sesithethe nezikumkani. Siya ke ngenjongo enye lamakomkhulu, ukukhahlela. Isiko lokukhahlela ke lisiko laziwayo apha emaMpondweni. Isiko lokukhahlela komkhulu ke linenkqubo yalo. Ukuyofika komkhulu, ubulise umongameli, abulise kupresident, kukumkani, okumkani bamkele. Inomzila ke, ngumzila lo awuhambayo kule mpelaveki nokuya naphakathi kweveki. Ina 3 day, ina 5 day program. Okwesibini, samkela amalungu asuka kumbutho we-ANC abonileyo into yoba elakhaya noko indlu iyavuza, akuseyiyo lento bebeyazi i-ANC ka-Oliver Tambo. Lena i-ANC kaRamaphosa akuseyo ANC ncam. Baya beyiqonda abantu into yoba ayisenzi ngokuhlobo yayidalelwe into yoba mayenze ngalo i-ANC, zii-founders and nee-leaders ezibekekileyo zayo. Ngoku ke utata uMsholozi, upresident uZuma, uMkhonto weSizwe, sinaye ke kule program, and le program, mhlekazi, hayi inhle. Sesivela kwamkela amalungu ayi-1000 kwaWard 1 ePort St Johns, apho amkelwe ngemiyeyeye upresident. Sawatshintsha izikipa ke, sawanxibisa ezoMkhonto weSizwe ngoba angamalungu agqibeleleyo. Silapha nje njengubona kuncwazele kungoncwazi ngorhatya lwemivundla. Silapha komkhulu kwaNdlovu Yezwe, komkhulu laseNyandeni amaMpondo. Sise Eastern Cape ke leli sonto, njengoba ubona nje kwisonto esikulona leli esiphuma kulona nje, besise Limpopo. Sihamba ke sibuka ukuthi sesilunge kangakanani ukuthi singabheka kukhetho lolu oluzoba ngomhla ka-4 kuNovember. Kodwa into ebebalulekile kakhulu kumongameli uJacob Zuma ukuthi athi cha, before siye kukhetho asiqale e-Eastern Cape, sihambele amakhosi ase-Eastern Cape ukwenza sure ukuthi amakhosi uyawethula umkhonto kuwona, awulungiselele umkhonto kuwona, ngoba ufile ukuthi U-90 u-2000 u-2024 singene kuwona zange asithole isikhathi sokuthi ahambe ayohlala phansi namakhosi awachazele ukuthi yisiphi isizathu sokuthi aqale umkhonto wesizwe. Silana-ke namhlanje sisebukhosini baseNyandeni, ubukhosi bamaMpondo, ubukhosi obuhloniphekile nobukhosi obuthandwayo ngendlela eyisimangaliso. Uthe uthe-ke umongameli-ke namhlanje akaqale kuwona afike azozethula azendlale eh, kwikumkani uNdlovuyezwe eh sibona ke samukeleke kakhulu ngaphakathi kwala kuleli khaya komkhulu samukelekile futhi siyethemba ukuthi uma siphuma lapha sizophuma nesibusiso esiyisimangaliso. Silapha e-Eastern Cape ke isonto lonke eh, eh kuyoze kube ulwesihlanu sihambela amakhosi eh sihamba sizithoba sizongena nasemasontweni sizowabona futhi nama-structures omkhonto wesizwe akhona kwi-Eastern Cape ephondweni olukhulu eh sikuhlale phansi sibheke ukuthi bazilungisele kangakanani bona eh ukuthi bayofinyelela eh kukhetho olukhulu lo masipala. Thatha umkhonto, thatha votela umkhonto ngaso sonke isikhathi ngoba iwona umkhonto olungiselelwe abantu bakithi abamnyama ukuze bashintshe iy'mpilo zabo. Amandla! Siyawakhipha amasela azokhala sizothatha omasipala thina siyawakhipha amasela azokhala sizothatha omasipala thina siyawakhipha amasela.